Misa sineyivakashi. Oh, ngiyaxolisa. Ningangena nihlale phansi. Siyabonga. Oh, nisifikele nemiphumela ye-autopsy. Yebo mama. Ingakho silapha. Ithini? Singakwazi ukukhuluma nomnumzane uSikhumandla Mthembu. Ngobani? Ngikhona nje mina manje. Ngeshwa asikwazi ukukhuluma ngaphandle komsolo. Wenza amahlukomo noba ngikhona nje mina. Ngingangitshela imiphumela. Mama, ngicela wehlise umoya. Ngicela ukuthi sibizele umnumzane. Sanibona. Ngithi kwenzakala? Umnumzane Mthembu. Njengoba sila sizosho ukuthi imiphumela e-autopsy siphumile. Kuhle. Ithini imiphumela? Ngathi indala ishone ngokugula. Sifuna ukwazisa ukuthi awunazala. Okufuna ukuqinisekisa ukuthi siyabona ukuthi la abukho ubugebengu obekhona. Okukhulukazi nedokodo sesibhalile namaphoyisa. Sifuna ukwazisa ukuthi sisayisile indodana yakhe ukuthi ubaba wakhe ushone ngesifo senhliziyo. Siyabonga. Bonga Themba.